Sanibona nonke bathandi bohlelo lomthando wabantu isehlula amanye indoda engazalwanga indoda okwasa nje sikhona siyabingelela kuphi nakuphi la nibuka khona lolu hlelo uDr Mnguni TV. Ngiyacela bafowethu namhlanje ke sikhuluma ngendaba enkulu ethinta nje umebuzo. Sinenkinga namhlanje ukuthi asiziqondi kahle ukuthi singabapi futhi sivelaphi futhi siqhamukapi. Ukuba umZulu noma ngabe lophu uhlobo lomuntu ayilo usukuzelwe ngabantu abadala kodwa bakuzalele egameni lokuthi babheke okuhle kuwe, babheke ikusasa kuwe. Ikusasa ke inhlanhla, ikusasa ukuqhakaza kwezinto zomuntu. Abantu abaningi namhlanje abakwazi ukuya phambili, bamile baya emuva kunokuthi beye phambili baya emuva. Abanye abantu sebasebenza isikhathi eside besebenza kodwa basebefika isikhathi sokuthi ngabe bayaphumula, badla amandla abo okusebenza kanzima. Kodwa kufanele baqale phansi emsebenzini, uyasebenza isikhundla okuso simile, asehli asenyuki kulokhu kumile nje. Kodwa imali okumele uyikhokhe nezikwenetu okumele uyiqine kulokhu kunjalo awukwazi ukuthola indlela yempumuzo. Ngizothi ke namhlanje kukhona lento okuthiwa inyoka. Inyoka uma iphila ihamba ime bese iyebuza. Uma inyoka izobuza akekho umuntu oyibonayo, ungahamba liqede izwe akekho umuntu akathi ngibona inyoka ibuza, kodwa ufica umebuzo wayo hayi yona. Into ke leyo engifuna ukusho ukuthi sabe sizinyanga noma sabe singabelaphi sayibamba ukuthi kahle kahle inyoka uma kuthiwa iyabuza isuke ifuna ukuthola umzimba omusha, isuke ifuna ukuthola impilo enhle, izibuza ngisho amehlo. Mawuthola umebuzo wayo ngathi yona kodwa yena isuke ingasekho, okuyinto ke leyo esakha ngayo umuthi wokuthi uma umuntu kuthiwa akalungelwa ilutho, into zakhe zavalwa, angiyeki phambili kumnyama, sithinta lo yamuthi sakhe ngawo induku oyisebenzisayo ukuze wena uzozalwa kabusha, ukuze wena uzokwazi manje ukuthi isimo somzimba wakho nesimo sempilo yakho bese siyahamba ngendlela ofisa ngayo. Akekho umuntu onebhadi, kodwa amabhadi ayakhiwa, kodwa amabhadi ayenziwa, amabhadi ayaqhamuka ngokweqalekiso. Ngoba umuntu kuyenzeka uthola ukuthi kuzokhulunywa igama kuye ukuthi ungalungelwa ilutho, noma angeke ube ndoda, ngeke uzube nabantwana, ngeke uzugane, ngeke uzushaka, lento besiphila kuyo. Kodwa uma sethole le nduku eyakhiwa ngomebuzo walenyoka, sekwenza manje ukuthi kuyaqale manje azalwe kabusha ngokwempilo yakhe ayeyiphiwe nangokwendlela okwakudalwe ngayo ukuthi uzophila ngayo. Ngizothi kubantu bakithi ake nisondele nizobheka ukuthi angeke yini nawe usizakale uma ukwathola lolu hlelo noma ukwathola lengxenye yalenduku engikhuluma ngayo noma yalenduku engiyiphethe. Abantu abaningi ke kunesikhathi eside behamba bezama beya kubantu, omunye nje udinga lo muntu ngoba usehambe kakhulu izinyanga, zimqaba zimgeza zimfaka emanzini zimenza konke kodwa kumile nje akulungi. Sefuna manje thole le nduku ke eyakhiwayo ke akwazi azale kabusha. Ngisho njalo ngumthandi wabantu, ngisho njalo ngisehlula manje ngithi ungaphuthelwa uma uthola isikhathi, sondela sikwenzele izinto, sondela sikunikeze umuthi okuyiwona wona, ngoba la kule channel ngiphethe umuthi, la kule channel ngiphethe usizo kuyilona lona, ngoba ngibe nenhlanhla yokuthi lo moya ogcwele la ezweni, lo moya oyiwona wona osuwenziwa abantu ukuthi bekhuluma izinto kodwa behluleke ukuzenza, awakasingeni thina noma azudingi. Siyathanda ukuthi eze silandelele futhi ukuthi uyajabula nomuntu ngenduku ayiphethe. Ingakho nginey'ndawo engitholakala kuzo eThekwini usuke ngikhona, eMidlands eZone 5 usuke ngikhona, eWitbank usuke ngikhona. Wonke umuntu othatha ikhambi lami uyazi ukuthi ubaba uyaba seWitbank asondele, ubaba uyaba seMidlands asondele, ubaba useThekwini esigodlweni esikhulu asondele. Usizakale, siyakulandelela, asihlangani hlukana, ayihlangana hlukana la. Siyasebenza ngokuthi umuntu elethi impendulo ukuthi hayi induku ngiyazibona zingisizile, induku ngiyazibona angakalungi, induku ngiyazibona sekuyakhanya, induku ngiyazibona ngakhanya.
naku-ke okuyisimemezelo engicela ukusisho eMiddelburg ngomhla ka-1 nangomhla ka-2 futhi uLesine noLesihlanu ngizobe ngise-Witbank kuzothi ngomhla ka-3 nangomhla ka-6 3 4 5 6 ngiseGoli eMiddelburg ezone 5 8 kuyale ngiseThekwini Nomphelo ngomhla ka-10 inkonzo yokuzalwa kabusha ophethe iqanda nobisi uzobenzela insebenzo ningaphuthelwa ukusubscribe. Number 2 nilandele inhlelo zami uKhozi FM nilandele inhlelo zami eSoweto kwi One Classic NTV niyalandela Vibe FM niyalandela Ukhozi FM 20:10 ngisengikhona ngiyacela ke ningaphuthelwa ningasonke isikhathi ukusubscribe kuba Mnguni ukusubscribe kuProfessor umthando wabantu isahlula amanye ongenzeki kubantu kuMnguni kenzeka.